Sanibonani, sinibingelela nonke kwi-channel Indofasi Soweto TV. Ngithanda ukuthi sikhulume nge-top 10 yomhlobo wenene emenyezelwa izolo ukuthi ibapha abangenelile. Abaculi aba-10 abavoteliwe bahlomula ngethuba lokuthi bayohlolisa unyaka ngomhlobo wenene nge-31 December 2024 ngo-23:59 ebusuku. Umuntu ofuna sikhulume ngaye ongenile laphana-ke omunye wabo kuba uKhuzani Dlamlenze Mpungose. Engene ngengoma yayo la ehamba khona nentokazi kuthiwa uSiphesihle ethi Imbongolo. Abantu-ke bangadideki-ke Nkosi yami ngesimo-ke esenzekalile. Amanye ama-radio station bakunominate abanye abaculi, mhlambe abanye bengaba nalo uthando lokufisa ukuxhasa kwezinye iy'ndawo, kodwa okuyikhona khona okubalulekile, uKhuzani naye ungenele kwesinye isiteshi esingaphansi kwe-SABC, esiyisiteshi esikhulu esenza omkhulu umehluko emphakathini, especially e-Eastern Cape basizinze khona. So abantu abamthandayo uKhuzani, abalandeli iy'nkumbi zakhe South Africa yonkana, isingaqala-ke imvotele if befisa ukuthi akwazi ukuphumelela nge-31 December 2024 kungene naye onyakeni omusha. Baningi abakhona nembangi yakhe ikhona kuKhuzani laphaya, kodwa lokho akubalulekanga. Akubalulekile ukuthi abamlandelayo uKhuzani bafisa ukuthi kwenzakale neqhawe labo liphumelele yini. Uma befisa kanjalo-ke bayafaka amandla, behlise ukukhuluma, behlise o-TikTok, beqondane nje naye ukuthi bamvotela, bayimisele, bafuna ukumfaka emlandweni omunye, bemfake ebalazweni, andise umlando wakhe omuhle asewenzile nge-album eyenza kahle, ehamba kahle, esheshayo online. Yiyo abantu abayithokozela ngakhona. Abantu beqhubeke-ke be-stream music wakhe bawudlale online kona wonke ama-platforms, YouTube, Spotify, iTunes, Deezer, Amazon, kuzona zonke nje iy'ndawo abantu bawudlale beqhubeke bawudlala music. Kusaseleke iy'nsukwana-ke eziningana-ke before kube zi-31 abantu basenethuba lokuphusha iy'ngoma ey'thize abangakazazi abantu beyilalele kabusha, bezizwe ukuthi lezi ngoma ey'nominate-iwe kula ma-radio station zihamba kanjani. Abangakazizwa bazozizwa kahle, bazoyi-understand-a, bebone ukuthi kungani abantu bey'nominate-ile. Abantu abaqhubeke beyolalela ngomculo uphumile. Abaculi-ke bayeza-ke abanye bengakakhiphi umaskandi. Abantu abanjengoMenzi, abantu abanjengoLimit bayeza bazokhipha ngekudala. Abantu bebapha indlebe, bebapha ithuba, bebalalele. Ngiyazi ukuthi bazokwenza kahle njengoba behleli benza kahle becula kahle, kodwa bekubalulekile yiyo le top 10 le ukuthi ngifuna ukuyimemezela. Ngazisa abantu ukuthi siphumile, ayiphume ihlome ihlasele ma-Blue Nation kuzo zonke iy'nkalo. Niphinde futhi nenze okuhle egameni likaKhuzani, nimbeke ebalazweni, aphinde ahlabane ngayo umklomelo wokuhlosa unyaka womhlobo wenene. Ngiyabonga, ningiphe ithuba, sophinde sikhulume ngokuzayo, sesikhulume ngesinye isihloko. Isale kahle.